amandla ngiyabonga Almighty God, I zulu eliphezulu planet heaven, abanye amazulu eduma phansi duma yaduma esizweni ngibonga isipho angipha sona somandla Almighty God, uNkulunkulu wase-Afrika uNkulunkulu wamakhosi akithohlanga ngiyakhuleka ngise-altar ongibeke kulona I'm greeting you. ngiqale ngibonge I'm thankful. ngibonga kubo bonke abantu bebekhona ekhaya kwaXaba I'm thankful to all the people that were there at home at Xaba State ngenkonzo with the service. ngibonge bonke abantu basendaweni yakithi I'm thankful for people there at my home abangisekile that supported me. ngibenge bonke futhi omakhelwane Again, even my neighbors as well, I'm thankful to. Ngiyabonga. I'm thankful. okhumalo lapha Kumalo, obaba Masuku Mr. Masu, obaba uSikhosana Mr. Skosana, obaba uMtshali Mr. Mchali. ngabala ngithini How can I count and say? baningi kakhulu There are many. ngeke ngiqede I won't finish you all. ngibonge nakuzo zonke izihlobo zami I'm thankful to all my relatives as well engibe nazo that I was with zizongeseka to support me. ezakwaXaba Of the Xabas, omamncane my aunties, ngibonge lapha I'm thankful umndeni wasekhaya komama to my family, home, Okhanyile, the Kanyile family. bebekhona. They were also there. ngiyabonga lapho I'm bomzala thanking you, my lapho cousins, kini nonke to you all. ngibonge nebandla lonke I'm thanking the church as well. amaqhawe onke All Amakawe. sibonile uNkulunkulu We've seen God enza imangaliso doing miracles. uNkulunkulu anibusise nonke May God bless you all. ebenekhona That those that were there, sibonile abantu bephila we've seen people survive. kuphuma imoya Spirits were leaving. bebusiswa abantu People were being blessed. ngiyanithanda kakhulu I love you a lot. uNkulunkulu anibusise May God bless you. mina ke ngumuntu okamoya I'm a spiritual person. ezinye izinto angizenzi nje Other things, I don't just do them. ziba nesifakazelo They have a testimony. uma ngizoba nenkonzo When I'm going to have a service, enkulu engiba nayo the big service that I may have, nginikezwa kumoya I'm given it in spirit. uma sila sisediphini Here, when we are here, we are there where we dip our spirits. sonke siyagezwa All of us are being cleansed imihla nemihla day and day. siyadipha njengenkomo We just dip ourselves like kuyenzeka cows. omunye agezwe Another one may bath, iphume imoya spirits come out ibuye futhi ibuye and come back again. kuyenzeka futhi isiqalekiso It may happen that a sin sikhishwe taken out, sihambe it goes, sibuye sibuye and then comes yingakho back again. uJesu ethi That's why Jesus says, idimoni malikhishwa kumuntu when a demon takes it out from a person, liyaphuma it goes out. liphume It goes out. lithole ukuthi indawo alitholi lokuhlala They don't find a place to stay. libuye libuye The demon comes back lapha kade likhona where it was. ebese kuba kubi kakhulu And then it becomes very Kunakuqala. dangerous than before kule udluleyo in that household. ngokunjalo ke As it is, nathi siyadipha even as we do, siyadipha we dip ourselves. Sediphini. We are in the deep. nasi isimemezelo Here's an announcement. ngifuna abantu la I want people. ngifuna abantu I want people. ngifuna abantu abahluphekile I want people who are suffering. ngoba le nkonzo engizoyenza Because the service I'm going to do, ifakazelwe ngomunye someone testified for obe it khona kwi one on one who was there at the kanti one-on-one. ikhona kimi It was there. ngiyomveza ngelinye ilanga I'll show it to you one day. ngizoba nenkonzo I'm going to have a service ngomhla ka1 and 2 on the 1st and 2nd zika November of November. izobe ikhona la enqabeni It's going to be here in ngithi Nqabeni. ungahlali I'm saying don't stay. mhla ka1 November The 1st of November, iyongena ngo7 ntambama it's going to start at 7 p.m. iziphume ngesonto
come out on Sunday, ngomhla ka-2 November. on the 2nd of November. Ngifuna all over yonke indawo. I want people all over. Abantu baphume zonke indawo. People must come out all over places. Ungahlali Don't stay. njengamanje into zakho zimnyama. Right now, your things are in darkness. Ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa kwemidliwa to take out the zombies nespoki and ghosts neziqalekiso. and sins. Kanti futhi ngifuna I want again wena onomuntu wakini the one with a family member owabulawa that was killed, after namfumbathisa isikhali and after you have given them a weapon, noma umuthi whether as an essence, ukuthi a herb, ayiselele. so that they revenge Umuntu themselves. onjalo niyambopha, A person like that, you tie them, akahlangani doesn't combine nezwe likamoya lamathonga. with the realms of the spirits. Akangeni umuntu ophethe isikhali A person with a weapon doesn't enter, noma ohambe namfumbathisa isikhali whether nomuthi the person you've given them a weapon ezweni lamathonga. in the heavens. Kungenzeka awazi May happen that you don't ukusuka know. kudala emandulo From back in the, esibongweni sakini from your family, kunomuntu there is someone owafumbathiswa. that was given a weapon. Awazi You don't into know. zakho ivalekile. Your things are closed. Ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa kwemidliwa. to take out the zombies. Mangikhuluma ngemidliwa, When I speak about ngikhuluma ngento zombies, ejulile. I speak about something Baningi deep. abantu abangayitholi That impumelelo. many people don't get Kanti success. kwavusa umuntu Someone was wakini resurrected ethuneni, from your family in the grave waphendulwa, and turned waba umdliwa. and became a Mayebuya la zombie. ekhaya, When you come here at home, uhlibhiza yonke into. comes back and destroys everything. Akushadi umuntu ekhaya, No one gets married. anakhi, You don't build. ngisho imoto ayingeni. There's no car that enters. Ngizoba nenkonzo I'm going to have a ngomhla service ka-1 on the 1st and 2 and the 2nd. izongena ntambama ngo-7. It's going to start at 7 o'clock p.m. Ngifuna ukuthi ungasali, Don't stay behind. zizokwenzeka izinto. Things are going to happen. Ngizobe ngifaka abantu echibini I'm futhi going to be putting people in the water ngibageza and cleansing them ubusuku bonke. the whole night. Ngicela ungiphathele izinto zokushintsha. May you please bring clothes to change. Ngithi mina I'm saying, ungaphuthelwa ile don't nkonzo. miss out with this service. Ungabe use-Cape Town, Whether you are in Cape Town, ungabe use-Mpumalanga, you are in Mpumalanga, ungabe use-Swaziland, you are in ungabe Swaziland, use-Eastern Cape. you are in Hey, Eastern Cape. ungahlali phansi. Don't stay there. Zizobe zenzeka. Things will be happening. Ngizokhipha umdliwa. I'm going to take out the Ngizoba zombies. nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa kwemdliwa to take out the zombies nesipoki. and ghosts. Ngifuna I want, khona umuntu wakini there's someone at your home, owathi mayishona as they died, namfumbathisa you made them carry namfaka ebhokisini endlini and put yakhe. them in the Lo muntu coffin. uboshiwe. That person is tied up. Ngithi mina I'm saying, ngizoyivula lento. I'm going to open that. uNkulunkulu usekhulumele nami God has spoken to me ukuthi yonke lento that all these things, mangisebenze. may I work on it. Ngizoba nechibi elizoba la. I'm going to have water that is going to be here. Ngizokugeza futhi. I'm going to cleanse you. Ngifuna ukuthi I want that, lento ekubambile this thing that is holding you, zonke iqalekiso futhi all the curses again. ngizoba futhi nenkonzo I'm going to have again a service yokukhishwa kweqalekiso. to take out curses. Unesiqalekiso You have a curse esikama wakho, of from your mother, esikakhokho wakho. or from your forefathers. Kunezinto There ezizimfihlo are some things that are secretive ezenzakala emndenini wakho that happened in your family. abafuni They ukuyihlambuluka. don't want to confess Yizo it. lezi ezinibambile. Those are the things that are holding you. Anisebenzi nje, You don't work. anitholi imali. You don't get one. Nibanjwe lezi You are ziqalekiso held with these curses zabazali benu. of your parents. Baneyimfihlo. They've got secrets. Ngalolo suku That day, ngithi ungahlali don't stay. noma ngabe uke weza. Whether you came before, Kodwa ngalolo suku that on that ngomhla day, ka-1 on the and 1st 2 and 2nd, ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa to take out kwemidliwa of zombies neziqalekiso. and curses. Ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa to take out kwezikhali
of zalaba weapons. bahamba emhlabeni Those who left on earth befumbathisiwe. holding those weapons. Ngicela wena ozoba I'm khona asking you, the one who's going to be iyongena there. ngo-7 It's going to ntambama start at 7 p.m. iziphume Sunday Come ntambama out Sunday late. ukusuka ngo-6 From 6 ntambama late. mawukhona ngicela When you are ungadli there, don't eat. ngicela ungadli May you please not eat. kodwa ngenxa yokuthi kukhona abantu abanezifo Because there are some people with sicknesses. ngicela udle I'm asking you to eat uwaphuze amaphilisi akho and take your kodwa wena tablets. okhonayo The one who can, ngicela ungadli may you please not eat ngayo le nkonzo with this service. wena ozobudlile The one who's going to have eaten, uNkulunkulu uyakubona God sees you. kodwa wena onamandla okungadli The one who's got power ngalo not to eat ka6 at 6 o'clock Saturday on Saturday. ungabusadla Don't start eating wena anymore. oze kule The nkonzo one who's going to ngoba be there, ngizobe ngithandazela I'll be praying for. ngizokhipha imidliwa I'm going to take out ngizolwa zombies. neziqalekiso I'm going to mawusakhona la if you are still here, ngizoyikhipha lento I'm going to take out this thing. awubheke khona umama Look, there's a woman obekhala that was crying wangapha ngasempangeni there in Pangeni. akazange aphela amandla She did not Izinto become ibetha. powerless. ubezobonga She was there to be thankful. umesidiso omusha She was thankful for a brand new Ilapha Mercedes ekhaya. there at home. zenzeka izinto Things happened. wafika emsamo She kwaqaba came to the altar Wazobonga. and to be thankful. iMercedes entsha A brand new Mercedes. zizokwenzeka nakuwe Even to you, things will happen. ngicela futhi ukuthi ungibhalele incwadi May you please write a letter. yonke into oyifunayo All the things that you uyibhale need, phansi write it down. uyifake encwadini Put it kwi-envelope in the envelope. uze nayo la And come zonke with it. izinto ofunayo All ukuthi the things azenzakale that you want them to uyibhale happen, phansi write them down ngalolo suku on that day. wena ozobe ukhona The one who's going to be ngicela there, ungiphathele may you please bring imbewu yakho yokuhlangabeza the seed to wonke bring lo msebenzi all the work. 150 rand 150 rand. ebese uphatha only ishumi And then you bring 1 rand coin. and then uphathe u50 rand wekhandlela And then you have 50 rand of a candle. 150 rand 150 ebese rand for uphatha seed. ishumi elimhlophe 1 rand seed. bese uphatha u50 rand wekhandlela And then you bring 50 rand ngizobe for candle. ngikufaka emanzini I'll be putting you in the water ngikuhlambulula and cleanse you. bantu baseDurban People of Durban, ngomhla ka8 November on the 8th of November, ngiza lapha eDurban I'm coming to one Durban. on one One-on-one consultation. ukusuka ngo9 ekseni From 9 ngizobe a.m., ngibeka abantu izandla I'll be putting hands on abaphuma people. abantu eDurban May people come out to ngizobe Durban. ngise-ofisini I'll be at the office likaMprofethi of the prophet. ngomhla ka8 On November the 8th of ngizobe November, ngilapho I'll be there. eMgeni Center Geni Center, eMgeni Road Geni Road, number 32 number 32. noma wena ungezile kuyi1 on Even if you 1 are not there for the uze one-on-ones, ngizokubeka you isandla must come so that I can put ngalolo hands suku mhla on, ka8 on the 8th. mhla ka8 On the 8th. 8 November 8th November. ngomhla ka7 On the 7th, soba nenkonzo enkulu we are going to have a big service yokubonga unyaka to be la thankful bantu for behamba bonke where beya people emakhaya go before they go home. inkonzo It's a service. yokugcina onyakeni It's the end of year esobe service siyenza that we're going to be doing yokukhushulwa to create kwesidalwa sakho of your creators nokukhanyiswa and to light up kwamakhandlela of candles. wena ozobe ukhona The one who's gonna ngomhla be there ka6 December On the 6th of December, 6 December 6 December, iyongena ubusuku bonke it's going to be all night prayer. wena ozobe ukhona The one who's going to be there, uzophatha imbewu yakho you're going to bring a seed ka200 rand of 200 ama5 rand, rand awu4 5 nedwangu rands, emhlophe and a white cloth. mhla kanti ke sobe sibusa We're going to be having a sobe great sibonga time. unyaka We'll be thankful kuyobe for the kufinya year. ngendololwane We'll be having khona a great la enqabeni Here in abaphuma abantu May people all come ngomhla out ka7 on the sika 7th December of December, eindaweni zonke all over places. kodwa ngomhla ka1 November On the 1st of November and 2 and 2nd, iyongena ngo7 ntambama it's going to start 7 p.m. inkonzo It's a service yokukhishwa to kwemidliwa take out the zombies neziqalekiso and curses. khona isipoki nje There is a ghost. esipokile lapha There's a ekhaya ghost that is esigijima ghosting, ekhaya that is running around. kwathathwa umuntu They were taking a person ongeyena owakini who's not from your wazofakwa family egcekeni and ekhaya put in your family uyapoka system. lo muntu The person is a ngizomshaya ngila I'm going to hit them when I'm here. ungakhohlwa ukuphatha Don't forget to izinto zokushintsha bring things to ngizobe change. ngifaka abantu emanzini I'll be putting people in the water ngibahlambulula and cleansing them. ubhale zonke izinto Write all the oyifunayo things that you need encwadini yakho on your letter. one on one One-on-ones, umprofeti uyamthola You'll find the njalo prophet on ngolesine Thursday njalo ngesonto and Sundays. 500 rand It's 500
100 rand umprofeti. to see the prophet. Inkonzo yomlotha The service of the ebebengekho ashes iyaqhubeka. is gonna carry Ukhona on. umlotha There is the uyawuthola ash. njengamanje. You find it right Ngiyabonga. now. I'm thankful. Ngiyanithanda kakhulu. I love you a lot. Wena ofuna ukubona umprofeti The one wants to see uma the prophet. uza la When you come sinayo here, transport we have transport. mawufika egoli When you get to naka Gauteng, amafoni here are the phone fona numbers. njengamanje Phone right mawufuna now. ulwazi When you lonke want all the ngiyabonga details, I'm thankful. inkosi nibusise nonke May God bless you all emakhaya at nikhona home, where you ngiyabonga are. goodbye Salahan. ake uyishayile ihlombe kuba khona wakho Clap your hands for being here. lento oyifuna uzophuma uyiphethe The namhlanje thing that you're looking for, Hey! you're going to leave with holding it. zokwenzeka izinto namhlanje Things are going to happen today. isitha sakho soze saphumelela Your enemy is not going to succeed. today is today Kashako ke kashako. namhlanje kunamhlanje Today is today. abakulandelayo Those who are following you, sobakhuphela we umgodi have to dig a hole. ongelamkhawulo That doesn't end. abathi umsamo wakini That siyawungcolisa you are justifying. kuzongena bona They kuzongcola are going bona to identify themselves. ake ushaye ihlombe kakhulu Clap your hands. ake ukitise ake ukitise ake ukitise Lisa, wathi ngisize baba help me, Father. size baba Help me, Father. ngivulele baba Open for me, Father. ngivulele baba Open for me, Father. bakuyiswe inhlanhla yami May my luckys come back. bakuvula umsamo wakithi May my ekhaya altar come back. zonke izitha All the enemies ezilwa nami that are fighting with me. ake uyishayele ihlombe Clap your hands. ayikhona ngicela ke ube ngenyawo ke ube ngenyawo Stand up. uma uphila umuntu When you are living as a person, awuhambi wedwa you are not alone. kunabantu bakamoya There are some spiritual people abahamba nawe that are going with you. ngisho umuzi wakini ekhaya Even your home at home. uma wakhila umuzi When you build a home, kuneyithunywa zakhona there are some ancestors ezogadila imini that are nobusuku guarding day and night. even wena uqobolo wakho Even you yourself. kunabantu bakamoya There are some spiritual people ohamba nabo that you're going with ongababoni that you don't see. abanye phakathi kwenu Others amongst you ungabe abasekho emhlabeni wouldn't be here on earth. khona abasinde ey'bhanyini Others survived gunshots. basinda emthini They usubekiwe survived traditional basinda hurt. kubathakathi They survived. abanye bevikelwa amathonga wabo Others are protected by their abahamba nawo ancestors ubusuku nemini that are going with them day and night. nabo sithwalile Father, you carried us endleleni yonke all the way, ey'ngozini zonke all the accidents. wasivikela You protected us. kukhona abantu abakhona la There are some people that are here ababuye ICU that are I see you. sekuvalwe amehlo Eyes were closed. kodwa iy'thunywa zakini Your ancestors, zalivala ithuna they closed the grave. ngoba kunezinto ey'nkulu There are some big things emndenini wakini in your family okusamele uzenze that you still have to do. wena njengoba ukhona You, as you are here, uyisibusiso you're a blessing. noma ungesona isibusiso Even if you're not a blessing kulaba abaphilayo to those that are living emndenini wakho in your kodwa family, uyisibusiso you're a blessing kulaba abangasekho to those that are not here. zonke izinto All the things ezenzakala kuwena that are happening to you, bayazibona they can see ene them. uzondlula kuzo You have to pass from there. ungakhohlwa Don't forget, ma uphila when you are living, awuhambi wedwa you are not alone. njengoba ula As you are here, awuhambi wedwa you are not alone. kunabantu bakamoya There are some spiritual abahamba people nawe that go with you. ungaba usekho emhlabeni You wouldn't be here on nami earth. ngaba angisekho emhlabeni I wouldn't be here on earth as well. kodwa kungomusa It's because of the mercy wamathonga of the ingelosi ancestors, zakini my angels, nokuyizo futhi that again as well, ezivumile that agreed ukuthi uzofika so that you come emsamo wakoshwabata at the altars of God. uJehova kakamlahla umuntu Jehovah doesn't reject a person. abanye phakathi kwenu Others amongst you, bakhona sebelahlwe ngisho emndenini they are here, they are already rejected in the family ngoba bengasebenzi because they don't work. abasenalo izwi They don't have a word anymore. mabethi bayaphawula Whenever they speak, ngoba abanamali because they don't have money, awukwazi ukuthenga inkomo wena you can't buy a cow. kuzwakala labo abakwazi ukuthenga inkomo Those who buy a cow, who can awusenalo afford, izwi you don't have a word anymore. uJehova akamlahla umuntu Jehovah doesn't reject a person. sisengashintshi isimo A situation can change okuso that you are in. noma abantu bangakujaja bakuhlulele Whether people judge you,
awuyena omuntu. You are not a person's person. Don't judge anyone Oscar ahlulela motho la emhlabeni on earth ngoba uyokwehlulela umuntu o-wrong. because you are going to judge a wrong person. Ningabalahla abantu. Don't reject people. Ngisho iphara ungalilahli. Even a person who stays on the street, don't reject. Ngisho isidakwa ungasilahli. Even an alcoholic, don't reject. Number one. First, Umuntu a person akayena owakho. is not yours, Akadalwanga nguwe. is not created by you. Umuntu unonkulunkulu wakhe A person has got their own God, futhi unethonga lakhe. he's got their own ancestor, Unabakubo. he's got their own family people. Umuntu ningamrejecta You can reject a person, ngisho emndenini even in the family, kanti ezweni likamoya in the spirit of realms, akalahliwe. is not rejected. Kukhona abantu There are some people nina enibalahlile that you have rejected, esenibajajile that you have already judged. kanti ezweni likamoya In the spirit of realms, akajajiwe. is not judged. Khona abantu abakhona There are some people that are here abangenalutho that don't have anything, esenibajajile that you have already judged. kanti ezweni likamoya In this heavens kwelamathonga of the ancestors, bayathandaziswa they are prayed for phambi kamveli. in front of God. Ungizwa kahle. Listen to me Ngithatha carefully. inyani. I'm speaking the And truth. today mntanami Today, myself, ngizokubusisa I'm going namhlanje. to bless you today. Ngisiphathe I isibusiso. have a blessing. Uthanda ungathandi. You like it or you don't. Ikhona lento There is this thing ozophuma uyiphethe. gonna come out Today home. shayihlambe. Clap your Uthi hands. yena Yes, baba. Father. Sebenza moya. Sebenza moya. Moya kababa. Moya ntaba. Moya wasezulwini. Moya hodibonge. Nginesibusiso. I have a blessing. Ukuma kwami phakathi For kwenu. me to stand in Kukhona this abanye njengamanje There are some others abanikeza imisebenzi njengamanje. that are given Kukhona jobs. abanye njengamanje Others are mercy. engibanikeza imoto That are njengamanje. given cars Kukhona right abanye njengamanje There are some engibanikeza ipromotion. I'm Hey, sebenza moya. Sebenza sithunywa. Bayaphiliswa abanye njengamanje. live right now. Abagulayo bayaphiliswa. Those who are living. Sebenza moya. Sebenza moya. Mabanjalo. That. Ningixolele. Forgive me. Akunaso isikhathi I don't have time seyinganekwane. to play around. Angibizwanga inganekwane I'm la. not here to play around. Ngabizwa I mina. was called. Ngaphiwa as from the I Nazareth. was given from Nazareth. Ngabusiswa I khona. was blessed. Ake ungenze lutho I won't do futhi. anything to you. Kunogoja kagesi. Nogoja kagesi. Mawujaha mina. When you run Mawujaha mina. when you run after, Awusazi you will ungithole. never get me. Lana ngitshela Let me kahle. tell you As properly. from today. Kasheko. Akunasikhali. There's no weapon Esilolele that wena. shall prosper. Esiyophumelela. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ninjani mama? How are you, mother? Mama, How are you, mother? stand up. Imama. You please stand up. Hey. Ithonga. An ancestor. Siphiwo sakho mama. Your gift, mother. Ayisipho mama, imanca. Wait a bit. Ngiyakubona I see you've got a gift. unesiphiwo, You have a gift. unesiphiwo. You have a gift. Awubuyisa amafutha. Bring my anointing oil. Buyisa amafutha ami Bring my anointing oil. ayelo. Anointing oil. The yellow anointing oil. Umama, This mother. ngifuna ukumbusisa lo mama. I want to bless this woman. Oh Nkosi yezulu nomhlaba. Creator of heaven and earth. Afuna nanka amandla. Here's the power. Nanka amandla. Here's the power. Nazo. Here's the power. Sebenza moya. Sebenza moya. Lalela. Listen, Ma umuntu uphila, when you're a person living, kumele ube ne connection you must have a connection ezweni likamoya. in the heavens. Ma ungasaphuphi, When you don't dream there is anymore, something wrong. hold on a pause. Kumele ma uphupha, When you dream, iphupho you likhumbule must ekseni. remember a dream Ngoba in the morning. uNkulunkulu ngeke umbone. Because you won't see uNkulunkulu God. usebenza ngezithunywa. God works in Lalela angels. la. Listen,
ngeke umphuphe uJohane, You will never dream of ngeke Johan. umphuphe uAbednego. You will never dream Noma about usuthanda, Even if you umuntu like, mayelele kumele aphuphe person abantu is- bakubo. must dream about their own people. Right? Khona into engifuna ukuyenza la. There's something that I want to do. Qala ngalo mama. I'll start with the woman. Iphi okay. Nena enhlabelayo imanje lapho kancane. It's a bit, Akusale those nje is- abawu2. May two be left behind. Khona abantu abaneziphiwo. There's some people who are gifted. Khona abantu abaphethwe imimoya. There's some people with bad spirits as well. Ngiyalizwa izwi likamoya. I hear the spirit rams. Cela mntanami ungasabheki omunye umuntu. Don't look at any other person. Cela ungasabheki omunye umuntu. Don't look at any other person. Khona into ozoyizwa. There's something that you are going to feel. Ngizomema umoya kaBaba. I'm going to call my father's spirit. Ezithunywa zasezulwini. Khona abantu abanezipho zabo. There are some people with gifts Eyivalekile ngifuna that are ukuyikhuphula. true. I want to rise it. Khona abavinjwe imimoya. Others are blocked by spirits Abalaliswa nezilwane ebusuku. that are made to sleep with Abanye spirits. abaphumeleli Others, they don't succeed ngenxa yokuthi because bavinjwe izilwane. they are blocked by spiritual Ufuna ukuqala animals. ngabo I want namhlanje. to start with them today. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza Moya moya. kaBaba. Moya Ntate. Celani bagade. Please watch them. Nisisize abanye. Baba onamandla. Modimo a na le matla. Nkosi yezulu nomhlaba. Modimo a lehodimo le lefatshe. uNkulunkulu wamakhosi akethu Modimo a omhlaba. dikgosi. Celani bagade. Please watch them. Khona okuzokwenzeka njengamanje. Something is going to happen. Nibagade. Watch them. Baba onamandla. Modimo a na le Zulu matla. lemfihlakalo. Lehodimo la phihlho. uNkulunkulu wamakhosi akethu Modimo a omhlaba. dikgosi. Hey sebenza moya. Sebenza moya. Thumela ingelosi. Ke romela lengelo. Ngithumela ingelosi. Ke romela lengelo. Ngibabuyisa phambili. Khutlisa Ngithumela phambili. ingelosi. Ke romela lengelo. Abaneyiphosa abayiphakathi. Abaneyiphosa abayiphakathi. Abaneyiphosa abayiphakathi. Abaneyiphosa abayiphakathi. Hey ngithumela amandla ngemuva. Bela lapha ngemuva. Something happened. Something happened. Something happened. Bancane abantu lapha ababamba abantu. Bancane abantu abasizayo lapha. Hey lapha ngemuva ngibona umlilo ngemuva. Ngibona ingelosi iyasebenza ngemuva. I've seen the angel working. Abanye babuye phezulu. Others must come. Abanye babuye phezulu. Nathonga. Here's an Dali angel. thonga liphakama. Here's an angel. Sebenza moya. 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 Njengamanje Anizwale. ngithumela umlilo. Rumela mollo. Ngithumela umlilo. Rumela mollo. Ngithumela umlilo. Rumela mollo. Ngithumela ndathepha. mollo. Omunye akaze ngapha azomukela abantu phezulu. Others. Ngithumela umlilo. Rumela mollo. Ngithumela umlilo. Rumela mollo. Abaneyilwane nyakaze. Abanabadimone wanyakaze. Something happened. Something happened. Something happened. Khona kwenzekalayo. Khona kwenzekalayo. Khona kwenzekalayo. Bayaphiliswa. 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 Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza sithunga. Sebenza moya. Ngicela uphakamise izandla zakho. Raise up your hands. Bamba la kubuhlungu khona njengamanje. Bamba la kubuhlungu khona. Bamba la kubuhlungu khona. Bamba la kubuhlungu khona. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Moya baba. Moya wasathu. Abanye balathe phansi abanye. Balathe phansi lapha abanye. Balathe phansi lapha phansi. Balathe phansi abanye. Balathe phansi loyo. Balathe phansi. Ingelosi yabaphilisa. Ingelosi yabaphilisa. Ingelosi yabaphilisa. Sebenza moya. uNkulunkulu wase-Afrika. uNkulunkulu wamakhosi akethu omhlaba. Zula liphezulu. Nakhona amandla. Zula liphezulu. Abanye
Amazulu eduma phansi. Dumadumane. Ayadumesiswe. Bayaphiliswa abantu. Bayaphiliswa abantu. Bayaphiliswa abantu. Bayaphiliswa abantu. Bayaphiliswa abantu. Bayaphiliswa abantu. Let's help us now, Bob. Let's help us now, Bob. Sebenza more. Abagulayo. Babaphiliswe. Abaphathwa zinyawo. Babaphiliswe. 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 Sebenza moya. Moya kababa. Moya wasesulwini. Moya wey'thunga. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Baba mlula izandla. Abagulayo. Mabaphiliswe. Abaphethwe amakhanda. Abavaliwe. Iy'nto zabo. Hey, sebenza moya. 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 Hey, sebenza moya. Mabaphiliswe baba. Abantu bakho baba. Mabakhululwe. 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 Ubaphilise. Ubaphilise ke abantu bakho. Umoya wakho Nkosi. We baba umoya wakho awusebenza. Ubaphilise ke abantu bakho. Umoya wakho Nkosi ke. Hey umoya wakho awusebenzi. Ubaphilise. Ubaphilise ke abantu bakho. Umoya wakho Nkosi ke. We baba umoya wakho awusebenza. Ubaphilise ke abantu bakho. Umoya wakho Nkosi ke. Hey umoya wakho awuseke Nkosi. Ubaphilise. Umoya wakho Nkosi. We baba umoya wakho. Ubaphilise ke abantu bakho. Okay. Let's send past lawyer. Yeah, we send that. Bring them forward. Lala pal. Listen. Sebenza moya. Sebenza more. Sebenza moya. Sebenza more. Ngifuna ukwazi. I want to know. Khona abantu ababanjwe imimoya la. There are some people with Okumele spirits namhlanje ngibakhulule. that today I must relieve them. Ake ushaye ihlombe, ake Clap your hands. kekeza. Hallelujah. Lala phake. Listen. Ngicela ukuthi uhlale ubheke. May you please stay and watch. Ngifuna ukuthi mawuphuma namhlanje When you leave today, uyotshela abantu ukuthi ubone ntoni. and go tell people what you've seen. Lento ohlale uyibona ku The thing television. that you see on TV. Namhlanje ngifuna uyibone Today ngamehlo. I want you to see with your own eyes Ukuthi angi-act la. that I'm not acting here. Angithenga abantu I lami. don't buy people here. Ngaphiwa lento I was given this, ezweni likamoya the spirit of the realms, nangamathonga kithi. even my ancestors. Lalapha uhamba noba lo mntwana Who is this child with? lo. This one. Uhamba nobani lo. Ngifuna uhamba nalo ofake I want- ijacket. Ofake ijezi elibe mhlophe. Who's got a jersey that is white? Ofake isigqoko esinemigqi la. Who's this child with? Woza ke come. Come to me.
Come phuthuma. Ngoba kuthiwa angiphilise lo mntwana. Baba You. sawona. Father, greetings. Ninjani baba? Ngiyaphi? Father, how are you? Uhlalaphi baba? Where do you live? Ngihlala emcisheni le ezakheni. Oh, usuka khona. Usuka khona. You are from there. Usuka emnambiti. Usuka emnambini. You are from Ulethe Mnambit. lo mntwana. You Yeah. brought this child. Ulethe yena. You brought this child. Vele uyahlufa. Ngizomphilisa namhlanje. Hey, sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza baba. Baba. Father, Usumhambisile kubantu. you take him Bengakaze to nginqabe. church. Awasumhambisi. yebo. Thula ke baba. Uzozwa ukuthi intoni namhlanje. You are going to hear what it is today. Namhlanje. Today. Namhlanje. Today. Lezi zinto lezi These things, ngiphindisela kumnikazi wazo. I'm Dala. taking them back. Lo muntu ofake lento The person who put this thing, ufuna ashawe istroke I want them namhlanje. to have a stroke today. Ngu-Dr. X. I am Dr. X. Lo muntu ofake lezilwane. The person who put Angikhathali animals. ubani. Dala. Listen, Boyisa intambo yami. bring my string. Boyisa intambo yami. Bring my string. Baba, uyafunda? Yebo uyafunda. Ufunda bani? Ufunda What grade is she in? 12. 12 ya. Yebo kodwa esikoleni angathi akasaboni kahle. Akasaboni ilento Doesn't see. abamfake yona. It's the thing that Namhlanje they put. ngiyamphilisa namhlanje. Today I'm going to make her Nansi live. intambo. Here's a string. Baba onamandla, Father with power. mvelinqangi, God. uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlanga, God of kings. uNkulunkulu wase-Afrika, God of Africa. uNkulunkulu wobaba, God of our fathers. uNkulunkulu wokhokho bami. God of my forefathers. God. Ngibopha lo moya I'm tying the spirit olapha kule ntombazane. that is here with this girl. Ngiyawuphindisela I'm taking it back lona owufakile, to the one who put it lo in. owufakile, The person who put it lo in. owufakile. The one who put it in. Ngithumela istroke kuyena. I'm sending a stroke to Ngithumela them. istroke kuyena. I'm sending the stroke to Ngithumela them. istroke kuyena. I'm sending the Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza Sebenza moya. moya. Sebenza Sebenza moya. moya. Sebenza Njengamanje. moya. Hanijona. Ngithumela istroke. Ngirumela stroke. Ngithumela istroke. Ngirumela stroke. Ngithumela istroke. Ngirumela stroke. Ngithumela istroke. Ngirumela stroke. Kuyena lakhona. Quality. Nansi inkemba Ngileli ruba. yasentabeni. Ngileli- Mayiyakhona njengamanje. Hayithenga nijona. Mayibuhle lento. Hayi moshe tshona. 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 La mfaka le ntambo le. Le ntambo le. Mfaka le ntambo. Put the string. Uzozwa izawunyakaza manje. It's gonna move. Khona ama izawunyakaza. It's gonna move right now. Izawunyakaza. It's gonna move. Iyahamba lento. It's going. Iyaphuma kule ntombazana. It's coming out of this girl. Iyaphuma kuye njengamanje. It's coming out of her right Iyaphuma now. nje. Suka ke. Suka kuye. Suka Move kuye. away from her. Suka kuye. Thula uzambona manje. You're going to see her right now. Snake is a snake. Inyoka. Nanto. It's a snake. Nanto. Nanto iyanyakaza inyoka. Yeah, it's moving. Inyoka. Nanto. It's moving. Bheka wenzani. Look what she's Bheka doing. wenzani. Bheka See upapa what kuye. she's doing. Iyasha. It's Iyasha. burning. Iyasha. It's burning. Iyasha. It's burning. Iyasha. It's Nanto burning. iyaphuma. It's a It's coming snake. out. Inyoka lento. It's a snake. Iyanyakaza lento. It's moving. Iyanyakaza It's kuye. Nanto ke. moving. Ihambisa konyoka. It's moving. Ihambisa konyoka. It's Bheka like bheka a bheka. snake. Ihambisa konyoka. It's just like a snake. Ihambisa konyoka. Moving like a snake. Iyasha. It's burning. Iyasha. It's burning. Back to the sender. Ayibela muva. Back to the sender. That's all. That's all. Here it is. That's all. Here it is. That's all. Here it That's all. is. Here it That's all. is. Here it is. Yeah, nifudanda. What do you want? Sokotan. What do you want? Nifudanda. What do you want? Nifudanda. What do you want? Nifudanda. What do you want? Usokothanda. What are you here to do? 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 Eh? Nganishisa. I'm burning you. Niyasha. Burn. Niyasha. Burn. Iyaphuma manje. It's coming Iyaphuma out. manje. It's coming Iyaphuma out. manje. It's coming out. Iyaphuma njengamanje. It's coming out right now. Iyasha. It's burning. Phuma kuye. Come out. Phuma kuye. Leave. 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 Iyasha. It's burning. Iyasha. It's burning. Nansi iphuma. Here's Yeah, coming pum. out. It's coming Yeah, out. pum. It's coming out. Nansi iphuma ekhanda. It's coming out of Nansi the iphuma head. ekhanda. It's coming out La of the iphuma head. naso ke. Here it That's is. okay. Here it is. 1 Mwah. 2 Bed. iyathuta It's manje. moving right now. Iyathuta manje. It's moving right now. Uyaphiliswa. She's 1 living. 2 Bed. 3 Tar. 4 nanso nanso Here nanso it is. 1 2 Mwah. 3 Bed. 4 Tar. iyathuta It's iyathuta moving. iyathuta It's iyathuta moving. It's iyathuta moving. iyathuta It's moving. iyathuta It's iyathuta moving. iyathuta It's moving. yes shine from Clap your hands. Pose baba pose
Come to me. Bheka akazi ukuthi ukuphi. She doesn't know where she is. Ithi baba umprofeti. Father, prophet, Ngiyabonga. I'm grateful Ukuphila. to live. Yonke lemoya. All the spirits Ngiyacela ingaphindi ibuye. may not come back. Ngiphiliswe namhlanje. May I live today. Ngiphume ngiphilile. I must come out alive. Ngiphume ngiphilile. I must come out Baba alive. umprofeti ngiyabonga. Ubani Father, igama lakhe? what is her name? Mandisa. Mandisa, ngibheke emehlweni, ngibheke Mandisa, emehlweni, look at me ngibheke in my emehlweni. eyes. Namhlanje uphilisiwe uyangizwa? Today you are Ngithi relieved. ngiyabonga. Bheka mina. Look at me. Bheka nangu umprofeti. Here's the prophet. Come to me. Itlahon. Come to me. Itlahon. Bheka mina. Oh, imancane angimqiniso kokugcina, imqiniso kokugcina. Let me give you Makanjalo. power. Makanjalo. Stand Ngicela there. uphakamise izandla zakho. May you raise your hands. Ngifuna ukumqinisa kokugcina. Bheka mina emehlweni. I want to give her Mina power. emehlweni. Bheka mina. Look at me in my eyes. Umgade lapha. You must watch her. Yes. Aktumihlaba. Yes. Uphinse bheka. She's Bheka akazi ukuthi ukuphi. She doesn't know where she is. Baba uthini baba? Ungabonga uthini? What are you going to be grateful for? Ngoba kakhulu ngoba ingane yami kade ngihlupha. Bingasafundi nasesikolweni bivela ikhale nje. Ikhale nje njalo ngoba ngingazi ukuthi mhlawumbe ukuthi iphethwe yini. Ithathe baba iphilisiwe namhlanje. Hlolani Check imimoya. the spirits. Mawuthandazela If you pray, ufune ukuthi uhlole umoya. you must check spirits. Akusibo bonke That's not all abanamadimoni. that have demons. Ngoba uyothi uyathuka ukhipha imimoya. By the time you say you're taking out the Kade spirits, sewuthuka ikhehla you're already swearing to an noma old man isalukazi with an old woman esingene kumuntu. that has entered in a Yingakho person. mawuthandaza. That's why when you La pray emasontonweni in your churches, abakhona ukuhlukanisa. they don't know how to differentiate. Mawufika ufaka isiphandla kuthiwa khumula isiphandla. When you have your Into kaSathane. traditional, it's devil. Umama wakho bomthanda You noyihlo loved your mother and your bephila. father as they were alive. Sekumele mayiselele As they are dead, bese umbiza ngedimoni. you call them Kusho demons. ukuthi wena It means you ngoba uzalwa idimoni elikhulu uyi Because you small demon. are a small demon. Uhamba nobani lo? Who is this one with? Lo uhamba nobani? Here. Ufake ijesi. She's got a jersey. Uhamba nobani? Ufake ijesi. Akeze lo ahamba naye. Who is she going with? Please come forward. Baba sawubona. Father, greetings. Kunjani baba? How are you? Uhlalaphi? Where do you live? Babanang. Ebabananga. Ubani isibongo sakho? What is your Mapisa. surname? Ulethe yena. You brought her. Yeah. Oh. Awamhambise kubantu. You've never taken her to Sengihamba traditionalists. sangaze ngakhathala. Wakhathala wamhambise You're wakhipha nemali. You took out money. Yeah. Lala ke baba, ufike ku Dr X. You came to Dr. X. Baba. Father, Namhlanje today, today Kajeko, usuku lokuphumula kwakho namhlanje. that's your day to Sebenza moya. Sebenza more. Sebenza moya. Sebenza more. Sebenza moya. Sebenza more. Sebenza moya. Sebenza more. Ngizoyikhipha le nto mina. Take it out. Ngizoyikhipha le nto I'm mina. gonna take it out. Oh, it's strong lento, strong lento. This is too strong. Strong lento. It's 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 too strong. Uyazi enkandla baba? Do you know Yeah, Nkandla? ngiyazi. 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 Wazi kanjani enkandla? How do you know Nkandla? Ngakhelene naye inkandla. Wenayo. Okay. Kunento eyenzeka enkandla Something manje. happened in Funa Nkandla. ngithathe inkemba ngibheke I enkandla. must take my sword and look at Nkandla. But ngibona isibhedlela. I see a hospital. Ngibona isibhedlela. I see a hospital. Ngidluliswa esibhedlela. I'm being taken to the hospital. Khona inyanga There is a traditional okumele healer ngihlasele manje. that I need to attack right now. Ngiyolwa naye manje. I'm going to fight with him Ukuze kuphile le right, ngane. so that this child survives. Uyangizwa baba? Do you Yeah. hear me, Father? Baba, Father, Yebo.
Uyayazi indawo kuthiwa isemabhuqwini. Do you Yebo know? ngiyayazi. Uyayazi. Do you know it? Wakwayibona. Have you Yeah. seen it? Awusi. Kuyabona Kubhalwa emabhuqwini emabhuqwini la kumele ngishone khona. where I must go. Ezweni likamoya. The heavens. Khona isibongo engabe ngiyasibiza. There's a surname I But was angithanda about. ukusibiza. I don't want to call Ngoba it enkandla ngisazokuya. because in Nkandla I'm coming back. Ngiyophilisa abantu e-stadium. I'm going to help people Manje at the angifuni. stadium. I don't want. But ngibona emabhuqwini. I see emabhuqwini. But today Kajeko. lento ngiyayithatha. This thing I'm taking it. Ngisakhona manje I'm manje. taking it right now. Ufunda. What are you here to do? Ubani wena? Who are you? Ubani wena usawathanda? What are you here to do? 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 Ufunda. What do you want? Ufunda. What do you want here? Ufunda. What do you want here? Ufunda. What do you want here? Today. Kajeko. Ngiyamkhulula namhlanje. I'm relieving it today. Oh, moya ngcwele. Ya, thulake. Buyisana intambo yami, intambo yami. Bring my string. Buyisa intambo yami. Bring my string. Akimkhulule umntwana. Let me relieve her. Baba today ngekaphinde akuhluphe. She will never worry you as from today. Today usuku lakho lokuphumula. Today is your time to be relieved. Baba onamandla. Mudimana le mahla. Selithethiwe ke. Selithethiwe ke icala. Emhlabeni wonke. Awuselithethiwe ke. Selithethiwe ke icala. Emhlabeni ke. Emhlabeni wonke. Baba somandla Mudimu. ngiyabonga baba Kyaleboha ntate. ukufakazela izwi lakho Ho etsa lentswe la hao. unguJehova O Jehova. usomandla Umudimo. ngibusisa nansi intambo Ke hlola lefatshe thapo yana. yasemhlabeni Ya lefatshe. eyimvelo E leng tswele. uthe baba masibiza igama O lakho itse ha re bitsa lebitso la hao. ngokweqiniso Ka nnete. sizihlambulula Re hlapologa. bayophila abantu O bakho phela batho ba hao. namhlanje Kajeko. lentombazane Ngwanyana wona. isasencane O baba santsana le monyane. samele iphile Tshwanetse a phele. ngicela impilo Ke kopa bophelo. ezweni likamoya Le hodimong. izwi lakho Lentswe la hao. alibuyile Ha le labantu bua le morao. izwi lakho Lentswe la hao. namhlanje nansi intambo Kajeko ke yena thapo. mayifaka baba Ha e kenya ntsha. mawufaka le ntambo Ha o kenya thapo yena. something happened Ho na le se se tlo etsahala. ezokwenzeka kuyena Ho mfake na le se tlo njengamanje etsang hane jwale. mfake njengamanje Mo kenya hane mfake jwale. nje hey isingenile intambo The string has already been tied. ixosha imoya Taking away bad spirits. njengamanje
Right now. Uyakhululwa namhlanje. Apollo Sane Joale. Uyakhululwa namhlanje. Apollo Sane Joale. Baba Somandla. Tate Modimo. Ngiyabonga baba. Ke a leboha ntate. Lo mntwana Ngwana wona. ngibonga lo moya Tshwara moya wona. ukuthi namhlanje uphumile. Hore kajeko o tswile. Namhlanje uphumile. Kajeko o tswile. Makabuye baba. Ha kgutle ntate. Azobonga lo baba. A tlo leboha ntate ona. Azafika eGoli. A fihla Gauteng. Azobonga khona. A tlo leboha teng. Ngiyambusa lo mntwana. Ke a mo hlonola fatshe ngwanona. Lenyanga Ngaka yena. esebenza lo mntwana. Esebeditse ngwanona. Baba Ntate. mayehlulelwe nguwe. Ha hlolele kuwe. Sebenza moya. Sebetsa mo. Ngibuyisa inhlanhla Ke zakhe kgutlisa mahlonolo a hae. azalwa nazo. A belohelle wona. Ipho zakhe. Dimpho tsa hae. Uyafunda baba noma uyasebenza? Bese sebenza ubelokhe wakhona emsebenzini wazwayeka. Oh ukumloya ya. Angithi uyabona ke? Si. Thula ke. 1 Nngwe. 2 Pedi. 3 Tharo. 4 Nne. 5 Tlhano. 6 Tshela. uma eqeda la ngizamphuzisa ihani. I'm gonna give her honey. Ihani yami My honey. ngizamnika yona ihani. I'm gonna give her my honey. Lento ngiyastopa. I'm going to stop this thing. 5 Tlhano. 6 Tshela. 7 Supa. 8 Robedi. 9 Robongwe. 10 Lesome. Futhi. Come mntanami, bheka. Come Bheka. to me. Bheka akaboni ukuthi ukuphi She bheka. doesn't see where she is. Bheka bheka akaboni ukuthi ukuphi. She Bheka. doesn't see where she Bheka is. akaboni ukuthi ukuphi. She doesn't Watch see. mntanami, come. Come to me. Bheka bheka akaboni ukuthi ukuphi bheka. Bheka bheka uyaqalaza. Uyaqalaza bheka. Mntanami, My don't child. cry. Uphiliswe namhlanje. Mntanami, ibikwenzani lento? What was happening to you? Bengiba nesiyeziliwe. Ngiphelela amandla ngiwe ngazi ukuthi kwenzakalani. Ubuwa la. You used to fall. Mntanami awukhamisi. Open up your mouth. Kohakho baba, Hug your father. anishaye ihlombe. Clap your hands. Bose uyakhala umntanami uyakhala. She's crying. Yabona. Namhlanje Today. akake ngitshele Let me tell you. nantoni Whatever. abakuvale ngayo That they block namhlanje you. iyasuka Yes, namhlanje moving today. iyasuka namhlanje Moving today. iyasuka namhlanje Today. la Listen here. njengamanje Right now. emzini wakho At your wena home. okhona la The one who's here. ngithumela inkemba njengamanje Sending a sword right ngithumela now. inkemba njengamanje Sending a sword bonke right now. ubuthakathi All the bonke bewitchment. ubuloyi All the mabuphume njengamanje Come out. wathi nyama Yes, baba Father. wathi nyama baba Yes, Father. wathi ngisize baba Help me, Father. ngisize baba Help me, Father. ngisize baba Help me, Father. ngisize nkosi Help me, Lord. ngisize baba Help me, Father. ngisize baba Help me, Father. ngisize baba Help me, Father. ngisize nkosi Help me, Lord. ngimfune baba Open me up, Father. baba Father, ungabonga uthini kumprofeti what are you going to be thankful to the Hey, prophet? angazi ngizothini Hey. ngoba lathi isineminyaka engihlupha. iminyaka Many years. Uze wathola itoho waze wagcina eyeka ngivuswe ebusuku njalo ngiye etohweni esehuyile. Waze wabuya ekhaya. Wahlala ekhaya. baba Ngiyabonga Father. kakhulu. shaya ihlombe Clap your hands. lapha Listen, yithonga ke lela this is an ancestor akulona here. idimoni leli It's not a thatha demon. umbhobho ubeke kuyena Put a mic there. ifuna ukukhuluma He wants to speak. hey ubani wena Who are you? ubani Who are you? Ja, maar ik kom weer komen zomaar. Ja, je moet komen. En zomaar van de wam. ya En zomaar van de wam. ubongani Ja, wij programmeren What are you het ook. thankful ya for? Ja, man, de manje man. Ja, je moet een jaar van de bagage. Van de bagage zomaar komen met ya Akutha namhlanje kuthiwa hayibo. Ya wafika umfusana wamthinta. Ya. Wamalula. Ya, nakho. Ya mani kunento eyenzekayo ekhaya. Enhle yenziwa zinkane. Yini eyenzekala ekhaya? Yenziwa What's happening at uqobo. home? Hey man, changena kulomntwana. Sifuna amalele la ekhaya. Bafuna ukumbulala. Hey man. obani abafuna ukubulala Who wants to kill you? Bahlangene man. Hey, kukhona indoda man. Khona amadoda endawo. Ya man. Hey, sikama kwanabamba thina man. Hey, bathi uhlakaniphile. Ya man,
kodwa ngebe mesela utho manje ngoba sefika kwindoda enkulu ubani umkhulu ukhulu nabugogo umqabula shoba la umqabulo yena nazamanye amadoda ubani ona kahle manje umqabula shoba mina ushoba umqabula shoba la pha akuthi yabona ke la futhi khona ke osefuna ukukhuluma la nangomunye imake mangimncedeke lo naye baba Bob Let me help this man. wena ubani wena Who are you? ubani ngaphakathi walento ayisiyabonga ndoda sithi ukusho ukuthi siyabona ukhanya namhlanje ngiyabona I see the light. shabathe man siyabonga angeke uyenze lento ungayiphiwe You are not going to do this thing if you are not gifted. izinto zakhe izovuleka Your things are going to open. ubani ohlezi kena umkhulu ugogo Your ubani grandfather, grandmother. ubani Who are you? ugogo wakhe ngisakwase gogo nifuna enze lo mntwana What you want her to do? lo mntwana onesiphiwo esikhulu ayinesiphiwo esikhulu kakhulu lapha ke Listen, la mangimvule let me open you. mangimvule Let me open the gift. mangimvule Let me open. hey sebenza moya Sebenza more. sebenza moya Sebenza more. sebenza moya Sebenza more. sebenza moya Sebenza more. mangimvule Let me mangimvule open. Let me open it. hayi khona angisolve lento Let me solve it. mangisolve Let lento me solve it. mangisolve lento Let me solve it. mangixazulule lento ngivula isipho sakho namhlanje I'm nazo opening up your gift ngivula today. isipho sakho namhlanje Opening up your gift today. ngivula isipho sakho namhlanje Opening up your gogo gift today. ngiyamvula gogo Grandmother, I'm opening you up. uthini gogo What ngiyamvula are you all saying, Grandmother? ayiyabonga ngipheze thank you thank you shaya ihlombe Clap your hands. awubheke nje ngihlezi kuMercedes abantu bayafika bagibela oMercedes uNkulunkulu uyababusisa bheka nje uhamba la ekhaya enqabeni namhlanje uhamba ngoMercedes omusha nawe ungahlali nenhlupheko lapha ekhaya wozobona umprofeti izinto ziyenzeka bayabusiswa abantu ungahlali nenhlupheko okay wazake mama ngibusisa ngibekele komprofeti awubheke nje manje ngithola nemali ngithola nemali umama uzobonga iMercedes entsha shaya ihlombe ayo nemali awuthi ngifake ephaketheni ungabonga uthini nje mama ngibonga kakhulu uyabonga umprofeti usengenzela izinto eziningi zami eziqondene nasemsebenzini uyangilungisela kakhulu bekubheda nakhona emsebenzini siyabonga awu inkosi inibusise emakhaya ayi aweshe umoya ayasiye abaphila abantu abagulayo abaphola abantu enqabeni abaphila abantu ke abagulayo abaphile aweshe umoya ngcwele